Uthale ngaka ngathi uthi awusabuyi. Ihaba. Phela ngeke ngifike ekhaya ngilengise izandla. Angilengise lona leli suitcase. Futhi uyazi sithando sami anginayo imali yoxoxa izingane zami. Usohlula u50 mama, 50 Hayibo. Awu kahle. Unawo wena. Ngiyacela. Cha, ngiyacela. Ngiyacela. Cha mama, uyazi nje ukuthi isamba sami sonke R100 nginikeze wena. Hayi. Umuntu seyoba broke uzubuye. Mama Sambi. Hayi, Sambi. Sengikhuleka lothando lami nawe lungangena abantu awe noma sinakebeda mina ngiyakuthanda noma kungavele inkinga mina Sorry mama, ngane ngicela ungaphindisela papa. Uyambona lo ex yami uzayo. Manje wasukwashonelwa uma wakhe ubaba wakhe engozini yemoto wangasithola isikhathi sokuyomduduza. So ngicela ukuthi nje dudu kancane kuyena. So sisafika kulungile ungahamba sana sami. Ngiyabonga mama. Sorry Zama, kancane. Sengikhuleka lothando lami nawe lungangena abantu awe noma sinakebeda. Yaphila. Yo, I missed you. Ade wasayikhumbulile nami. Ngithi nisofaka lenkanyamba yakho thina sisakwazi nokwenzani nje. Lalela-ke, those are good news ngoba le nkanyamba okhuluma ngayo iyahamba manje iyagoduka. Ngiyabuya manje, we're going to turn my house into a paradise. Yo, yazi ngane abadidulwa nge-53 Uthando yinto yabantu abawe owesithathu akafuneki sengikhuleka lothando lami nawe lungangena abantu awe noma sinakebeda mina ngiyakuthanda noma kungavele inkinga mina ngiyoba nawe sengikhuleka lothando lami nawe lungangena abantu awu noma sinakebeda hlazanga banamandla nami ngiyokwanelisa angifeze zonke Hello? Usabuyini? Sengingumumo phela. Themkosi, sorry mnganami, sorry. Yazi ngisakhapha umama bese ngikhohliwe nje i-meeting yethu. Sengikhohle nya. Okay, ngiyakuzwa-ke. Uzomela ukwenzeke manje. Vele ubuye, khona sizohamba soda out celebrate before sidelisana. Hayi, khulileka malida ngilapho nje in 15 minutes. Hey. Yabo le nto yoThemkosi noma yilindi siyangicika-ke. Awubuye bethu ujahile. Okay mnganami. Sorry mama. Yaphem. Sekuvele kwenzeke enye into bese ngikhohle i-meeting yami namajeli. Hayi ngicabanga ukuthi ungavela indlela uyayazi mama ngalokho ngikhapha ngoshana nesikhathi uvele nakho emgaqweni mama. Okay, i-meeting mama yabo amajeli yazi bese ngikhohle inyama ngizobona uma ubuye. Hayi, Ngiyabonga sithando sami. Hey, asanda sami we. Hey, funa wena wedwa. Laba bangasifuni. Cela sibashaye indiva. Ngoba mina nawe. Funa sanda nokwamajuba. Enegyoze kube ngona phakathi. Ifuna wena sana. How? Mfazi wami, sorry. I mean baby, Zama usula. This is a kind of a surprise you've been waiting for. Manje ubone kunolo vele ungilinde nje la khona kuzophuthuma yonke into. Asambeke siyolala ayibo. I mean catch up sithi xoxo. Kanti ungajazi. Nasiqala nje siyodla, sisuthe. I've got a surprise for you. Kodwa inhliziyo
Osiyami. Wenhliziyo. Wenhliziyo futhi ufika lapho utshela ukuthi ngizizwa kanjani ngaye ngoba ngikhathele ukuhlala ngedwa lapha. Sengifuna sohlala namba nje ukhombise leli uthando. Hamba nhliziyo ya. Lalela yabo into ekuzokwenzana namhlanje. Hawu, ublock here. Hawu, ladies. Ho. Hey bo. Yabona bastard. Funa ungibulalisa phela? Wenja. Umuntu ozobulawa la yimina. Mhlawumbe ngiyaphupha, ongiza kancane mhlawumbe ngiyaphupha. Usho ukuthi mina nawe? Siphupha mfana. Mama Nkanyama. Sorry mama. Ufika kanjani la? Awukho smart ne? Yona ngimithingi yamajida le. About your life. Owe sithathu akafuna